Sawubona. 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 Siyakwamukela ku-Cardboard Cinema. Mina neqembu lami sikudalile lokho. Kinyeka Billy Kathathi. Amathikithi Amatharu Njisela. Lokho kuzoba $10 ayi-10. Cha, ifefa le-cardboard kufela. Hawu, ginombono. Ngisanda ikidwepa. Oh, unetalent. Ngiyabonga. Isikhathi sokuphuma kancane. Popcorn ephilile entsha. Sawubona. Ufisa ukuthini namhlanje? Ngicela i-popcorn encane eyodwa kimi. Nami futhi ngizothatha le enkulu. Gina Mali Athole. Kinyeka Billy Kathathi Kineka Hlane. 15. Wow! Ngiyabonga kakhulu. Iniso elikhazelisayo nge-popcorn. I-popcorn ineminyaka engaphezu kuka-5000. Itholakale eNew Mexico. Yayisetshenziselwa kokubili ukudla nokuhlobisa. Izimpucuko zasendulo. Ababezogqoka imihlobiso ye-popcorn emikhosini. Ngiyabonga. Wamukelekile. Awubona. Amathikithi akho. Ophilingile. Kuhle. Nami nginelinye. Kilingile. Inombolo yekimpilakho ngine kidophem. Ungahamba manje. Wena linda umzuzu. Yini? Ukulethela ukudla kwakho akibimelekile. Kudla kwe-cardboard kuphela okwamukelekile e-cardboard sinema yethu. Izinswisi azilungile kuwe namazinyo akho. Hawi, Exolos, angiyi kuphinda lokhu futhi ngingahamba manje. Yebo manje usungahamba. Eva, Alice, ngicela ningilinde. Mantombazane, kungani ningangilindanga? Boza Dasha ifilimu isizoqala. Ukusholo. Ngicela, angiboni lutho. Awufanele ukuza ebhayisikopo nezinwele ezinde kakhulu. Kuzovimba umbono kubantu abahlezi ngemuva kwakho. Lo mshobiso we-cardboard mude kakhulu. Angikwazi ukubona. Ake siyifinyezele kancane. Manje izivakashi sezibona kangcono. Kuyacasula. Ukudla kwe-cardboard akufanele ukudliwa. Alice, Dasha, ngizoyafuna okunye okudliwayo kunalokhu. Okay. Afana wozani nami. Isicapha 5, isicapha 4. Isicapha inombolo 3, isicapha inombolo 2 ne-on. Bheka nje lobu buciko be-cardboard. Isikhathi sokukhetha ama-snacks mina namantombazane. Kinyeka Billy Kathathi Kineka Hlane isithifa. Kunuka kamnandi. Kubukeka kisha nyengokwekinisa. Amantombazane azokujabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi kungokwalokhu. Igama elithi dinosaur livela kumagama esiGreki elisho uzakwane owesabekayo zazihlala ngesikhathi se-Mesozoic era ayalukaniswa yaba izinkathi zi-Triassic, Jurassic ne-Cretaceous. Akuyona ifilimu yami bafana. Kuyini lokho? Hi, hello. Caesar. Hi, cha, ukudla kwami. Ngabe kwakungunombolo 4 noma inombolo 5? Yebo, ngicabanga ukuthi kwakuyi 6.
Ama-robots angaba mancane njengothuli noma makhulu njengemoto. Amanye ama-robots angafunda ngokuhlangenwe nakho kwawo, ikhono elibizwa ngokuthi ubuhlakani bokwenziwa. Iyini le movie? Imovie ngama-robots enziwe ngama-cardboard. Lena akuyona imovie yami. Ngidinga ukuya endlini yangasese. Ngibambelela lokhu ngizobuya. Okay. Lapho. Esha! Izinto zangasese zenzelwe ukuvakashelwa ngokushesha kuphela, hhayi ukuba kuqoshwe noma kudlalwe ngocingo. Sicela usheshise. Ngizwe okuthile. Igama elithi labibi likhefwe ngenxa yokhibalo bemnandi, futhi okulula ukukhipha emlonyeni, ukulingana ubuntu obuhlukile bomlingiswa. ULabubu ungumlingiswa wesifazane. Oh, hayibo. Hayi. Iyini le movie? Lena akuyona imovie yami. Dasha, nguwe yini? Eva, ubukuphi sonke lesi sikhathi? Dasha, ngeke ukholwe. Ngilahlekile futhi ngakhohlwa inombolo yegumbi lethu. Eva, ngicabanga ukuthi kwakuyile nyango inombolo. Khilingile, asihambe. Lena akuyona imovie yethu le Dasha. Yebo, le movie imayelana nosana. Dasha, thatha uphopokhono lwakho. Uphi uDasha? Dasha. Futhi uEva. Baphi bona? Imovie isiphelile. Dasha, ngicabanga ukuthi inombolo yegumbi lethu nguFigo. Oops. Eva, Dasha, benikuphi? Imovie isiphelile. Kuyindaba ende, Alex. Sitsokitshela ngelinye ilanga. Ake sihambe manje. Awubona, siyakwamukela esitolo sami se-ice cream sephepha. Mantombazane, asithole ama-ice cream ephepha. Umcha. Ngiyabonga, Dasha. Angiyithandi kakhulu ukudla kwephepha. Uthanda ini? Nice. Kuyenyanyeka. Ngikutshelile, Dasha. Ukudla kwephepha akumele kudliwe. Niyabona mantombazane, ibhayisikobho le-cardboard belijabulisa, kodwa bekungajwayelekile ukuthi sihlale ndawonye, ngoba sasihlala sikhohlwa inombolo yegumbi lethu. Ngisho nasendaweni epholile kanjena, kubalulekile ukuhlala ndawonye nokulandela imithetho. Masibhekelelane. Alex, asivunde amakiniso atakazilisa yongezilwane. Kulungile, masenze lokhu Eva. Eva, sikhohlwe ithoyizi elilodwa. Masihambe siyothola lona. Woza. Lindani, Alex, uyayizwa leyo msindo? Yebo. Lokhu bekumangalisa. Hayi-ke, sizokwenzenjani manje? Kufanele siphendule izilwane zibe amathoyizi futhi. Oh, ngiyazi asifune umhlanga womlingo. Mbono Omuel, woza. Ngiyazi.
ngiyazi singakha umhlanga womlingo. Woza Alex masihambe. Kuhle masikugunde. Shesha, ngizwa izilwane. Voila umhlanga wethu womlingo. Ngiyethemba izosebenza. Masihambe. Alex iyayizwa leyo. Yebo, kuyesabeka kakhulu. Nicabanga ukuthi kungubani lo? Ingonyama, ingwe noma iphentha? Le yingonyama emhlophe. Wow, Kilingile. Izilwane ezimhlophe azivamile kangangoba iminyaka eminingi abantu babecabanga ukuthi zingamanga nje. Uboya bazo obumhlophe buvela kugene ngavamile ebizwe color inhibitor nje. Kilingile. Alex, bayathandeka kakhulu. Mhlawumbe singabagcina. Cha Eva asinakho. Kumele sibaphendule babe amathoyizi futhi. Kulingile. Bayathandeka kakhulu. Sidinga ukuthola okwengeziwe masihambe. Masihambe. Le yizebra. Uyazi ukuthi izebhula zinama strips akhethekile njengezimpawu zeminwe yethu. Futhi izebhula ziyagijima kahle kakhulu, ngakho kungcono siqale sigijime. Isikhathi sokubuyisela. Le yigorilla. Amagorilla ayizilwane ezinkulu kakhulu emhlabeni. Wow, amagorilla axhumana ngomsindo ongaphezu kuka-20 ohlukene. Amagorilla aqine kakhulu. Angafakhamisa izinto ezifindweka negedeldeki benzima bawo. Amagorilla angafunda ulimi lwezimpawu, asebenzise izihlalo futhi axazulule izinkinga. Masikubuyisele kumathoyizi akho. Leyi anteater. Ama-anteater athanda izinambuzane. Avame ukudla omisisi nezimbovane kufika ku-30 000 ngosuku. Awunawo amazinyo. Asebenzisa izilimi zawo ezinde ezinamathayo ukuqa zonke izinambuzane njengevathumu. Izilimi zazo zinde kakhulu, zifinyelela ku-23 inches. Isikhathi sokubuyela kumathoyizi asel. Bheka lokhu, i-octopus enkulu yaseSapphic, i-octopus enkulu kunazo zonke emhlabeni. Singakhila ibenkilinye ngemoto. Ama-octopus angashintsha umbala nesakhiwo sabo, abe njengeziqongo zamatshe, isihlabathi noma isiwidi. Oh, bheka isishintshe umbala. Iman. Lawa ama-alpacas adla izitshalo. Ziyazwana kakhulu ukuthi ngezinye izikhathi azithandi ukuhlala zodwa futhi ngezinye izikhathi ziyaziphalaza. Ama-alpacas ayaziphalaza uma ephikisana ngokudla noma isikhala. Futhi bheka kukhona ikoala enengane yayo. Amakoala anamasondo acijile nezinyawo ezinamandla ezisiza ukuba akhwele ezihlahleni kahle kakhulu. Ikoala encane ebizwa ngoJoy izalwa ibukhulu bejelly bean. Kuyathandeka kanjani? Amakoala alala amahora angafika kwangama-20 ngosuku. Ungakukholwa lokho. Lena inkamela. Izinkamela ziphuza amanzi kakhulu. Zingaphuza amagalane angu-52 wamanzi ngesikhathi esisodwa. Izinkamela zingathwala abantu nezimpahla ezinkhambo zesihlabathi. Kuyashisa kakhulu, kodwa izinkamela zingakwazi ukumelana nezinga lokushisa eliphezulu futhi azishiswa yilanga ngenxa yoboya bazo obukhulu. Masikubuyisele kubangani bakho. Mina.
Ngiyathanda ithoyizi lami le-dragon. Hayi bo, ithoyizi lami lesilwane liyaphila. Hawu, Oh Nkosi yami, yini lena ayenzayo lapha? Kwesabeka. Lena ayifani nalithoyizi lami. yeva lena ithoyizi lami le-dragon elisha. Ngiyabonga ngokungisindisa. Ulibona loco. Lena yihashi le-Clydesdale nenkomo. Ihashi le-Clydesdale lingaba lide njengomdlali webhasikidi futhi lisindwe njengemoto encane. Zingakudonsela izinqola ezisindayo, amathuluzi epulazi, ngisho nezinqola ezigcwele abantu. Izinkomo zingaba zikhulu kakhulu futhi zisindwe njengemoto encane. Izidumbu zazo zinamandla amakhulu. Hey wina, ayima. Kumele ngibabuyisele emathoyizini manje noma bazophahlaza yonke into. Lena yisilwane ikomodo. Amakomodo dragon ayizinkalankala ezinkulu kunazo zonke emhlabeni. Imisila yazo inamandla kangangokuthi ngisho nokushaya kungadiliza isilwane esikhulu. Futhi zinephunga ngezilimi zazo. Zingagijima ngokushesha, zihambe kahle ngisho nokukhwela izihlahla. Yebo. 9, 10, 11. Yebo sabutha zonke. Bafana, masenze umbuzo omncane ukubona ukuthi nikhumbula amagama ezilwane neqiniso ngazo. Liyini igama lesilwane lesi? Lena yingonyama emhlophe. Futhi manje liyini igama lesilwane lesi? Kulungile bafana, lena yi-anteater. Futhi liyini igama lesilwane lesi? Lena yi-Gent Pacific octopus. Alex, yini lena? Bengicabanga ukuthi sabutha zonke izilwane. Angazi yeva, bafana kungimi, nginiqambile. Wena onobuqili. Yeva Alex, ubukwazi ukuthi izingwenya zingalala zibeke iso elilodwa? Cha, angizange. Kuyajabulisa lokho. Ngiyethemba ufunde izinto eziningi ezimnandi namhlanje. Hayi, ucabanga ukuthi kuyini? Kuyisikole esicebile. Ake singene ngaphakathi. Let's go! Wehla, konke kwenziwe ngegolide? Ngivele ngisithanda lesi sikole. Wow! Kuyamangaza. Sawubona imiqondo ehlakaniphile yesikole esicebile, isikhathi sokufunda nokuphumelela. Sawubona. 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 I-chemistry. Ake siqale isifundo sethu se-chemistry segolide. Namuhla ngizokukhombisa umzamo wezimvula zegolide. Kuyini? Izimvula zegolide. Ake sixube lezi zithako ezimbili. Kepha lokho akubonakali njengegolide. Lindani futhi nizobona maduzane nje. Futhi uma kuphola unalezi zimvula zegolide. Futhi manje bantwana, ngizokukhombisa ukuthi lokhu kuphenduka kanjani igolide.
Hayi bo. Lokho kubukeka kumangalisa, kepha ake ngikukhombise umzamo ovela esikoleni sami esijwayelekile. Ake siqale. Oh Nkosi yami. Bheka lokho. Angikaze ngibone into enjena ngaphambili. Ngingayithinta. Cha, kuyabanda kakhulu. Kilingile. Kwenziwe kahle. Steffi uthole uwa. Imfundo yomzimba. Isikole esicebile. Isikhathi semfundo yomzimba. Ngenani. Kulingele imdlalo webhola akusikale. Ibhola. Ay, kuyini lokhu? Ibasketibhola. Ake silethe ukushisa. Hamba. Yebo. Manje ake ngizame. Cha. Lezi azibukeki njengezibhamu nhlobo, ngizokhombisa. Leli yiqiniso lebhola, ake sidlale bafana. Kefa akuyona igolide Kilingile. Manje ake sidlale ibasketibhola. Ngiyalithanda. Ivola lakho elindilinga elingajwayelekile libonisa ibuchwepheshe. Jabulela. Isifundo sobuciko. Kulungile bafundi besikole esicebile. Isikhathi sokuba nokudala siyakwamukela ekilasini lobuciko. Ngithanda ubuciko. Nami futhi. Yebo, ake siqale. Ngizobumba ibhere lami ngegolide. Isitayela sesikole esicebile akunjalo. Ngizohlobisa ibhere lami ngamajemu egolide. Lokho kuyizluxury akunjalo. Linda, kuze ubone umqondo wami opholile. Kulungile. Hamba futhi wenze okuthile okumangalisayo. Unesikhathi esiyihora. Nginesikhathi esiyihora nami. Let's go! Okokuqala kudingeka sinyakazise kahle. Kilingile. Ngibonise imisebenzi yakho yobukiko. Hlanga nebhare lami lezinhlamvu zegolide alilinhle. Manje hlola ibhere lami eliphendwe ngegolide. Njengami nje. Bheka ibhere lami elinezitayela zomsindisi wezithombe. Hawu, kuhlukile futhi kudala. Steffi, lokho kuyinhlamvu. Oh, ngiyabonga. Ha. Isikhathi sesidlo sasemini. Ngizokubona ngesikhathi sesidlo sasemini. Okay. Siyakwamukela eGold Canteen. Yini engingakutholela yona namuhla? Oh, ngicela ibhaka legolide nama-fries, izicucu zegolide nezinhlama zegolide. Kuyafana. Nami futhi. Futhi idonut yegolide. Wonke ikidla kwakho kwenziwa ngegolide? Yebo, Steffi ungathanda ini? Ngingathola iapula legolide ngicela. Kulungile. Steph,
Siyasi yini empeleni ngihle ngiyabonga. Lobu buqili buzoba obukhulu kakhulu. Sawubona banti, anginalitho olingensiwayo, ngingahlanganiela nani? Yebo, kulungile. Hlala phansi. Triple A, Inyoka Yisius. Ngiyakusolisa. Bekuyihaba nje. Kulungile, ngiyakuthethelela, kepha ngicela ungalenzi futhi. Nginokudla kwangempela. Ukudla kwangempela. Usho ukuthini? Ake ngikubonise. Ungazama ngisho uma ufuna. Kunambitheka. Jabulela ukudla. Izimiso zolimi olukhulunywayo. Ake siqale isifundo sethu sezimiso zokukhuluma. Wenzani? Kulungile, bantwana. Phindani ngemuva kwami, IB. C, D, E, F. D, E, F. Kwenzakalani, Steffi? Awunawo amastika wakho wezinhlamvu zegolide, thatha. Ngiyabonga, G, H, I. Ake siqhubeke, H, I, G. I, B, C, D, F, G, H, I, G. O, P. Ubani, owenze lokho. Bekungasimi, ngiyathembisa, bona baqale. Steffi, empathy vina ukukubona manye. Yebo, impela. Woza la, Steffi. Sawubona, Mphathi Umkhili. Sawubona, ngizwe izinto eziningi ezinhle ngawe othisha bethu, futhi bengifuna ukubuza ukuthi ungacabanga ukuhlala nathi. Ngingathanda ikhehwawa, kodwa emhlaba wami iyangidinga. Ngendlela, yune Mr. MB Kakili iyasibona. Ngempela. Excuse me? Ngiyathanda umhlaba wami, isikole sami nabangani bami. J, umsebenzi wesikole, ufanele ngihambe.